Umeya usebenzisa thina ukuze athole akufunayo. Thina sisebenza ngegazi, singojakalazi. Miss Kubheka. Uyawubona ke lo mhlaba ukuthi muhle kanjani. Uyawubona? Muhle. Le ndawo lena nje ungakha amabhilidi. Ngiyawuthanda. Wakhe nje uqhuba ibhizinisi lakho liye phezulu. Ngathola imali enhle kabi. Inhle kabi. Mrs May. Eh. Ngiyayithanda mani indawo yakho yini? Ungakha ngendlela othanda ngayo. Yo, ngiyawuthanda. Ngiyayithanda indawo yakho. Yinhle indawo yakho Mrs Mayor. Le ndawo sengeyakho. Kakhulu kakhulu. Sengeyakho. Namanje ngikholwa yazi. Usho nje. Ngicela ungalenzi ke iphutha bese unika omunye seyami le ndawo. Ukube kuyangami nje ngabe kuthiwa vele sekune contract yami eseyiqalile naseyisebenza. Indaba sengowakho. Wakho wonke lo. Mame, Uyabona kulevel muhle kanjani? Ndoda ubulelephi zona? Kodwa kahle kahle wena soyaziphatha la nje. Eh? Siyaziphatha la nje, siyazenzela nje. Ah, time. It's time. Ebesibuye ibhola time izele ebusuku uma ivele i-time ishibhele ngasele ngalala khona time. Siyaziphatha la nje. Baba wenzani? Siyaziphatha la nje. Baba wenzani? Thulani, woza la. Awufuki ukuthi ngiyakubiza. Uyaphi? Yebo baba. Ngesabusukwana gazi lami. Wala mfethu ayibambe njalo mfethu, uma mfethu wena mfethu sasihamba nabolobe ayibambe njalo mfethu, sibangise mfethu, sibangise post lakho mfethu ayibambe njalo, uma sesicwase nabolobe samangani sama ngetrans mfethu ayibambe njalo, yes mfethu amasifika lapho zi manje mfethu dalekani mfethu. Bolo. Phambili. Bolo bethama bolo. Dalekani mfethu. Yakhisa bolo bethama. Ngishaya impama cabanga. Zibi mfethu, kudalani ukushaya impama mfethu. Eish bolo. Ukushaya impama mfethu. Cabanga bolo, ngempama bolo. Cabanga mfethu. Yiso nje leso, yiso nje leso, yiso nje leso. Aliboni time bolo. Ngeke. Manje mfethu since ke yakushaya ngempama wena ngokucabanga kwakho boqabanga ukuthi simenzile. Gqwala bolo, gqwala bolo vele ngemnquma bolo. Straight Nquma gebengu. Ithinda. Gcwala Igcwele mfethu. Gcwala bolo. Hayi, igcwele mfethu. Igcwele mfethu. Hayi, igcwele mfethu, hayi. Igcwele mfethu. Mfethu usifakela nje mfethu uthi ufuna simnqume somdala mfethu ngeke. Hayi mfethu phela ngeke mfethu ngeke. Ngiyambuza phela so gebengu. Hayi, mdala mfethu. Mdala mfethu. Ayinakanye. Uyakwazi komele ukwenza. Yeah. Thina njengamaphela siyazi ukuthi umsebenzi wethu siwenza ngendlela efanele. Bafowethu, umeyara sesabekile. Njengalokho-ke sogijima phezu kwawo lolu layini njengamaphela. Thulani mfowethu. Izinto mfethu ziyaqela. Umsebenzi ngowakho la. Sizosebenza phezu kwawo. Ndoda mfowethu. Awuzungixolele sisi wami. Ngiyacela bhuti, ngicela ukuthi ungayenzi le nto. Ngixolele sisi wami. Ngiyacela. Cela ukubuza malume, ngabe lo mhlaba akuthengisela wona umeya umhlaba kahulumeni noma umhlaba wabantu bakaZulu? Hayi bo, kungani ungibuze lokho? Ngiwuthengile mina lo mhlaba kwabakaZulu bebawuthengisa. Misikubheka, mangabe umeya musekuthengisele lo mhlaba, ngizocela ungibonise amaphepha. Meyara, umsebenzi ufeziwe. Sesi, ntombazane. Hayi ngiyakubona nawe uyimisele. Alright, ngiyabonga kakhulu baba isikhathi sakho. Yebo. Abathi yintatheli nama journalist. Bobani bagama abo angitshele nje igama loyi-one. Vele lento yakho ufuna ukuyiyeka. Baba, baba wenzani baba? Uthi baba ini? Baba, baba angifuni baba ukuyenza lento. Angifuni baba ukuyenza lento.